Into eyayingisesibhedlela kube ngihlushwa ikhanda kakhulu, kwaze kwagcina kuwukuthi ngihambe ngiye esibhedlela. Uma ngifika esibhedlela ngifakwe ngaphakathi esibhedlela, ngichaze isimo sami sekhanda elingiphethe. Ebese udokotela angangibuzi lutho ukuthi ngiyavumelana nesimo sokuthi baze bagcine bengenza ilambaphansi esibhedlela. Angibatshele futhi uma ngabe sefika kumina, ngoba wafike sephethe iy'nto zakhe zokusebenza engangitshelanga ukuthi yini ezokwenzeka. Angisayinanga amaphepha, angisayinanga lutho. Bangithatha bangifaka embhedeni, babiza ama-security angibamba esibhedlela eMagandi, bangipompa amanzi. Emva kwalokho uma sebengenzile ilambaphansi, ngalala ngavuka ngakusasa bangikhipha. Ake ngibingelele mbukeli lapha ekhaya. Igama ngumzothule ngwakashembe, isibongo mafavuka njengetangabani samba nesamba umnkosi angalala maqedo lala bafoza nokhwaje isikhundla othi mawuvimba ngala uthuka usungale ngomkhovu oyiphayo madakeni oyishasa ngenzela ngiyabingelela le Nethezeka TV gama lohlelo uphila kanjani na ungasibhalela mbukeli lapha ekhaya i-email yethu ilula ithi kwahlala unethezeke@gmail.com kwahlala unethezeke@gmail.com uyasilandela lapha ku Facebook uyasilandela ku TikTok uyasilandela nalapha ku YouTube kulula nje uthi nje Nethezeka TV. Nginosisi la inkinga yakhe inzima kakhulu uyena ozosilandisa esibekele inkinga yakhe eyenzeke kuyena eze eyithola esehleli ehlalweni esamba ngamasondo i-wheelchair. Njengamanje sokhuluma naye siswami uzobingelela ubingelela ababukeli emakhaya usho ukuthi ungubani wakabani emva kalokho masehlala phezulu kwenkinga obhekene nayo. Ngiyabingelela kubabukela emakhaya. Igama lami nguHluzile Thobekile Nkwanyana, ngowasendwedwe emakhaya, kodwa la ngihleli khona ngihlele eNanda ngokusondelela isibhedlela. Seswami ake siqale la ubungumuntu ophila kanjani ngalesikhathi usayiphila nje usayihambela ngaphambi kokuthi uzuthuke usuhlala la ehlalweni? Bengumuntu nje oyisebenzayo fundela i-fashion designer, ngiyisebenza ngingenza nje okuningi ukwazi ukuthi kusize iy'ngane zami nomndeni wami. Ake sibuye lana-ke, inkinga iqala kanjani? Yini le eyakusa esibhedlela? Ikuphi lokhu kugula noma yini owayuyele esibhedlela? Kwisiphi isimo ngenkathi uye esibhedlela? Ngifuna nje ucacise lapho uchaze umbukeli unabe nje kabanzi ukuze umbukeli ebe nesiqinisekiso noma ebe nodaba oluphelele ngalolu daba esikhuluma ngalo. Into eyayingisesibhedlela kube ngihlushwa ikhanda kakhulu, kwaze kwagcina kuwukuthi ngihambe ngiye esibhedlela. Uma ngifika esibhedlela ngifakwe ngaphakathi esibhedlela, ngichaze isimo sami sekhanda elingiphethe. Ebese udokotela angangibuzi lutho ukuthi ngiyavumelana nesimo sokuthi baze bagcine bengenza ilambaphansi esibhedlela. Angibatshele futhi uma ngabe sefika kumina, ngoba wafike sephethe iy'nto zakhe zokusebenza engangitshelanga ukuthi yini ezokwenzeka. Angisayinanga amaphepha, angisayinanga lutho. Bangithatha bangifaka embhedeni, babiza ama-security angibamba esibhedlela eMagandi, bangipompa amanzi. Emva kwalokho uma sebengenzile ilambaphansi, ngalala ngavuka ngakusasa bangikhipha. Kwaphela isonto. Uma kuphela isonto kucaca ukuthi angikwazi ukuhlala, ngihlezi ngilele phansi, bangibuyisele esibhedlela. Uma ngibuyiselwe esibhedlela ngifike ngithole ukuthi akunakwa, ngajika ngabuya. Kuthe uma kuphelele esibili isonto ngaphinda ngaphiniselwa. Uma ngifika ngiphindiselwa ngalala khona futhi ngingatholanga usizo. Kwafika omunye omzala bami bethi bazongibheka base beyathetha. Kwayima udokotela enginaka, kuthiwa-ke udokotela okade engisiza usedluliselwe kulesi sibhedlela esisha, ngoba kwakuvulwa isibhedlela ngalowo nyaka u-2022. Kwakuvulwa isibhedlela i-Bridge City, kwathi useyiswe e-Bridge City e-Dr Pixley. Ngayiswa khona-ke Dr Pixley, ngayoqala khona-ke ukuthi ngitreat-we khona njengoba namanje ngisahamba khona-ke Dr Pixley. Okay, ake ngibuze la leli khanda beselinesikhathi esingakanani likuphatha? Ngenkathi likuphethe ubuwumuntu okanjani? Bukwazi ukuqhubeka wenza izinto uyisebenza ngaleso sikhathi?
Yebo, bengikwazi ukuqhubeka ngisebenze. Mhlambe bekwenzeka ngaleso sikhathi uthole ukuthi uma liqinise kakhulu-ke ngingakwazi-ke ukusebenza, kodwa bengisuke ngikwazi ukuhamba, ngikwazi ukwenza izinto nje. Kodwa lona noma lingiphethe uma lingilalise phansi bekuba yileso sikhashana hlampe isonto. Nakhona hhayi ngilele phansi nje angisakwazi ukuvuka ngihambe, bengivuka nje ngihambe njengabantu bonke. Okay. Ngifuna sibuye singene la ekuthenini ukuthi uthi bakubamba ngenkani. Usukhulumile nabo futhi ungasayinanga amaphepha. Babejwayelile yini ukuthi bekumpompe amanzi ngemuva emgogodleni? Wawumpontshwa khona isibhedlela? Cha, ngangingampontshwa khona kwezinye iy'bhedlela la ngike ngampontshwa khona amanzi. Wena mawukhuluma nabo wakhuluma wathini lapha eMakandi? Ngabatshela ngathi njengoba sengipompe 4 times amanzi emgogodleni sengiyasaba manje ngoba kuye kungenzeka ukuthi ngibe nokulimazeka okuzoba khona ngoba sesiside isikhathi ngilo ngipompa amanzi. Base bebiza ama-security kangibamba-ke bangipompa-ke amanzi. Okay. Ukubizwa kwama-security wena ufika esibhedlela uhamba wedwa? Bakhona ohamba nabo abamndeni noma wasujwayela nje ukuthi uyihambela wedwa? Ngifika esibhedlela ngakwakukhona umuntu engangihamba naye kwase kuthiwa akangishiye. Ngasala khona e-casualty. Yonke into yenziwe e-casualty nje. Angiswanga ewodini, yonke into yenziwe e-casualty. Kwaze kucaca ukuthi ngize ngigcine ngidischajelwa khona e-casualty. Ukubuya kwakho ulando bani khona esibhedlela? Ngalandwa yilaba ababengihambisile khona esibhedlela. Okay. Ake sibuye futhi sibheke isimo obhekene naso njengamanje. Siyabona la ukhona esifikele khona uqashile. Ngaleso sikhathi ubuhlalaphi, uhlala kanjani, uphila nobani ngoba uqashile la uqashe khona, uqashele ukuthi usondelele esibhedlela? Bengihlala ngiqale ngahlaliswa isikhathi eside nje la kuMthandazi ngoba ngisizwa ngalo ikhanda. Ngithe mangisuka-ke sengikule nkinga engikuyona ngaye ekhaya kwacaca ukuthi kuba ney'nkinga akusafani njengoba bekade ngi-right. Sekuphoqa ukuthi-ke ngizame indawo la ngizokwazi ukuhlala khona, ngikwazi nokusondelela isibhedlela futhi. Okay. Le ndawo ohleli kuyona uhlala nabantwana kumanje. Labantwana baphila ngani njengamanje ngoba uthi ubukwazi ukuyisebenza, ubukwazi ukuyiphilisa ngaleso sikhathi ngoba siyababona abantwana bayafunda. Uhlala la, uhamba ngesihlalo, isimo sakho kumanje obhekene naso isiphi? Isimo engibhekene naso njengamanje ukuthi angisakwazi ukubagqokisa njengey'ngane zonke. Imali engiphila ngayo ngiphila ngemali ye-grant kufanele ngirente la ngikhona kufanele ngithole i-transport engiyise esibhedlela njengoba nginama-appointment asesibhedlela. Okay, esibhedlela uya kangakhi ngenyanga noma uya kangakhi nje esibhedlela mawubala kuyenza ukuthi uye kabili? Kuyenzeka ukuthi ngiye kabili esibhedlela ngenyanga. Kodwa nje inyanga nenyanga ngihlezi ngiye esibhedlela. Uhamba kanjani? Ngiyalibona igceke la ekhaya engifikele kulona, igceke elingamlungela umuntu mhlawumbe ohamba ngesihlalo, uyayibona into kanjalo. Wena wenze njani uma kuya ngokuthi kufanele uye esibhedlela ngoba ukhuluma ngokuthi uqasha imoto, uyarenta futhi kufanele udle la ekhaya. Kwenzeka kanjani, uphila kanjani kuleso simo? Kuba nzima ngoba kwesinye isikhathi ngigcina sengithenga ukudla okungayiqedi inyanga siney'ngane. Le ntombazane kulibanga la ifunda khona ihamba ngey'nyawo kuze kukhale nabantu ukuthi akufanele ngabe ihamba ngey'nyawo ngoba uma ngabe isuka la ngihleli khona ihamba isikhathi esingange-hour iye esikoleni. Ayigibeli yona ihamba ngey'nyawo. Manje nje isimo sinzima ngoba kule mali engiyitholayo angikwazi ukuthi ngiyi-affordele imali yokuthi igibele ihambe esikoleni. Ekhaya sike sakhuluma siyixoxela nje ukuthi ungumuntu wasemakhaya. Ekhaya khona isimo khona sikanjani? Bayafika bezokubheka bekwazi ukuthi benza lokho abakwenzayo noma bona bakhona isimo abasibonile kuwena base bethatha isinqumo sokuthi abathatha isinqumo esithile sokuthi nabo bebhekane nokuthi kwenzakalani kuwena ngenkathi ungena esibhedlela? Akekho umuntu obengengenzela zonke lezo zinto ey'kanjalo. Umuntu obengenza bekuwubhuti wami. Kusho ukuthi uxakwe isimo sowukuthi naye njengoba sengikanje akakwazi ukungisiza.
Cause mangabe umuntu usunomuntu onayo osondelene naye empilweni yakho awukwazi ukungenelela kakhulu ey'ntweni zakini. Suke sekufanele ubhekane naye noma yena kufanele ngabe uyakusaphotha ugcine engasakwazi ukukusaphotha ngoba kufanele ubhekane naye. So kugcine kuyisimo esikanjalo ngoba ngaqala ngayohlala naye umfowethu. Manje inkinga njengoba enomakoti kwacaca kusho ukuthi umakoti akasamukeli isimo sami ukuthi sengikulesi simo, kodwa besikade si-right nje before kungakenzeki kanje. Ekhaya-ke njengasekhaya elikhulu ko-anti sebebadala and inkinga uma okuyena umuntu ongabe uyangisiza waba nokugula ngokwengqondo. Manje abakwamukeli lokho futhi nasekhaya ukuthi mangabe efika kubona bafika baxabane gcine senguwumuntu osengena phakathi ukuthi kubangwa mina. Ngagcina sengibona ukuthi kungcono ngibuyele eceleni noma kunzima angibuyele eceleni ngizame indlela engizophila ngayo ney'ngane. Iy'ngane ukhulume ngokuthi ifunda esikoleni ihamba i-hour nalomunye fanele evuke esikoleni naye nakuba singakude kakhulu fanele bevuke la ekhaya belungise ukupheka nokubalungisela konke kufanele kulungiswe wena. Yebo, ngiyapheka mangi-right mina engiphekayo babuya ngiphekile esikoleni. Mangabe ngingekho right kuphoqa ukuthi kuze kube ibona ababuya esikoleni bazopheka bazame ukuthi bashiye futhi kukhona into engizoyidla njengoba bezobe bengekho ukuze ngikwazi ukudla amaphilisi. Ake sibuye la uke wakuthinta indaba yokuthi nasesihlalweni la ngoba usesihlalweni ubuye ungahlali kahle ekutheni ukuthi ungahlala nje isikhathi eside khona kwenzakalani uphila impiloni nje usho ukuthi uphila ngokulala. Yebo, isikhathi esiningi kuba ngcono uma ngithe ukulala ngoba inkinga inomgogodla. Umgogodla wami akuvumi ngihlale isikhathi eside mangabe ngithi ngihleli ngoba kube ngathi uyankenketha phakathi. Wena okusolayo ikuphi okwenzakala ngalesikhathi ubanjwa ngenkani umpontshwa amanzi ngenkani esibhedlela usukhulumile ukuthi cha ningangipompa amanzi sengipompe wona 4 times kwenzakalani mawubuka? Ngicabanga angazi noma ngizosihlamba iwona amanzi aphela yini emgogodleni angazi ngoba isikhathi esiningi mangabe ngithi ngiyazama ukuhamba odokotela njalo esibhedlela mabethi baya-check bathi abayiboni inkinga kodwa bayabona ukuthi nginenkinga futhi yokuthi ngikwazi ukuthi ngiyihambele. Bayayibona inkinga ngoba omunye udokotela waze washo athi kuyabonakala la emgogodleni ukuthi khona inkinga ekhona kodwa abangazi ukuthi yini. Ake sibuye la usubuyele esibhedlela kamanje usula eBridge City ePresley kaSeme. Kwenzakalani khona? Uhamba kabili ngenyanga uyakhona uqasha imoto kabili ngenyanga eyokubeka khona uma uphuma endlini nakhona isimo sokuphuma endlini asisihle kahle awukwazi ukuphuma la uyihambele ngo-wheelchair uze uyofika khona lapha emgwaqweni. Ngifuna uqale lapho udaba mase usitshela nje elalapha esibhedlela ukuthi kwenzakalani kumanje ikuphi abake bekukhulume noma abakuthembisa kona. Akusekho abangithembisa kona manje abasasho lutho kodwa ekuqaleni besanda kungikhipha ngoba ngangithi mina i-wheelchair angiyidingi ngokwami ngangitshe ethi ngisanokubuyela esimeni. Bathi bona ngeke baze bangidedele without i-wheelchair ngoba ekhaya kufanele ngiyisebenzise. Ngahlala-ke ngalinda yona-ke i-wheelchair sebe-apply-ele ukuthi ngiyithole-ke nami nginethemba ukuthi hhayi kuzoba into yesikhashana. Nakhu-ke manje sekuze kwaphela unyaka wesithathu-ke ngihleli kusona lesi sihlalo akukho-ke ukuqhubeka layo ngoba banginikeza nensimbi ngiyazama ukuhamba ngayo ngoba ngithe mase sengithi ngiyazama ngilongisi ngiyazama agcina ngiwa ngishayeka khona la emlenzeni kwagcina sekungasavumi ukuthi ngizame ukutotoba ngayo insimbi. Kulungile mbuke lapha ekhaya lolu daba lubucayi kakhulu ngoba lithinta umnyango wezempilo kakhulukazi udadewethu uyasho ukuthi wakhuluma ukuthi usempompe amanzi 4 times akaboni ukuthi kusengalungi wafika esibhedlela ehambela wathi mayevuka ngakusasa bamdischarge khona wasebuya eza lapha ekhaya la wayefikele khona ngaleso sikhathi kodwa ke la okubaluleke khona isekuthenini ukuthi kwaphela isonto kungasahambeki inkinga itholakala ukuthi ilapha emgogodleni leyo nkinga
ukuthi ngaxazululeka kanjani, nokuthi isibhedlela naso nabemnyango yezempilo kunodokotela bakhona abakwaziyo ukuthi beqikelele ukuthi abantu mabaphile benze izimo noma izinto zabo ney'mpilo zabo zihambe ngendlela efanele, abaqikelelayo futhi ukuthi imigudu yalandelwa ngendlela yini, ngoba phela kukhona ezinye zezinto ey'dinga imigudu efanele. Angiyazi-ke esibhedlela ukuthi uwamukela lokhu osukunika kona ngaleso sikhathi, kodwa-ke umukela ngaphansi kokuthi uhloliwe kuqala ekutheni ukuthi yini le esuke ikuphethe ngaleso sikhathi-ke. Mbuke lapha ekhaya, usisi uhamba nge-wheelchair, indawo ahlala kuyona ayiyinhle ekutheni ukuthi ngihamba nge-wheelchair, ngenhlanhla la sifike khona i-bathroom ingaphakathi, kodwa ukuba ingaphandle ngabe isimo sakhe sikanjani? Msamaria olungileyo, wena owaziyo ukuthi kungenzeka izinto zenzeke, sacela nawe usukume usondele kuthina njengeNethezeka TV. Sisi wami, ngifuna ukuthi uyicelele nawe nakubantu abasibukayo nabakumnyango wezempilo kakhulukazi, beke uyibekele wena ekutheni ukuthi ikuphi okufisayo njengamanje ukuze ukwazi ukuthi impilo yakho ibuyele esimeni. Ngiyacela ukuthi mangabe ngingakwazi ukuthola usizo lokuthola indawo yokuhlala ehlelekile engingakwazi ukuhlala kuyona njengoba ngikulesi simo engikusona, ngithole indawo engizokwazi ukuthi ngikwazi ukumuva nami ngimuve kahle, ngikwazi ukuphumela emnyango ngishawe umoya ngingahlezi ngivaleleke endlini. Ngiyacela nabangakwazi ukusiza nabangasiza ngakho, abangaxhasa ngendlela abangaxhasa ngayo, ngoba manje isimo sami asikho sihle, ngiphila ngempesheni kuphela, ayikho enye into engiphilisayo, iyona nto engihlalele kuyona. Ngiyarenta la ngikhona, mhlambe ngitholeke la ngizongarenti-ke khona noma ngiphila ngayo le mali, ngibe ngazi ukuthi-ke iyakwazi ukuthi igcine iy'mfanelo, ngikwazi ukuthi silale sidlile ney'ngane ngoba kugcina singakwazi ukuthi siqede inyanga kwesinye isikhathi. Sisi wami, ngiyazi ukuthi bakhona abazosukuma bethi bayalisukumela lolu daba futhi belilandele ngendlela, ngoba ekugcineni impilo yakho kufanele nawe uyafisa futhi ukuthi ibuyele esimeni, nokuthi inkinga uma kuthiwa iyaqhubeka ngoba uthi nensimbi ubuye ungayisebenzisi ngenxa yokuthi wathi uyayisebenzisa wawa. Isimo sokuhlala endlini ungaphumi siyasazi ukuthi sinzima kanjani, nokuthi uzophuma nje endlini usuya laphana esibhedlela kuphela, ubuye esibhedlela uphuma uqashe imoto, uma ubuya uqashe imoto, kuyenzeka ukuthi futhi uhlale ama-hour ethi xaxa. Yingakho ngithi konke sikufisela ukuthi kube kuhle kuwena njengeNethezeka TV, nababukeli emakhaya bazolisukumela lolu daba belibheke ngendlela esimangaliso, nabanye abakumnyango wezempilo nabakumnyango ethile ekhona kwezempilo nesondelene neminyango yezempilo. Sacela ukuthi besukume odokotela abazokwazi ukuthi besukume nabo bebhekane nalesi simo sakho, ukuze isimo sakho nakuhulumeni uqobo, ngoba phela yonke into engaphansi komnyango wezempilo ngaphansi kukahulumeni. Nakhona ngicela unxenxe okugcina sesivala la kwiNethezeka TV. Yebo, ngiyacela nakuhulumeni ukuthi bandla ngithole usizo nami njengoba ngikwazi ukuthi uma ngiya esibhedlela ngihambe ngendlela e-right, ngingaqashi imoto njengoba ngiqashe imoto kuyona le mali engekho engiyitholayo. Nendawo yokuhlala iyona ebalulekile ukuthi ngibe nendawo-ke yokuhlala esondelene naso isibhedlela ney'ndawo zokuthi iy'ngane zikwazi ukufunda. Okay, mangathiwa-ke kukhona abantu abahlanganisayo ukuthi wakhele indlu, kukhona indawo mhlawumbe ongasuka la uye khona uyohlala khona, nokuthi-ke iy'ngane mhlawumbe zishintshe iy'kole? Kuzophoqa ukuthi iy'ngane zishintshe indawo uma kuwukuthi ngiyasuka la ngikhona, zizoshintsha isikole yize kungekho la ngasikhona la kunendawo khona la ngingakwazi ukuya khona. Okay, mangathiwa nje kuqhamuka mhlawumbe umsamaria olungileyo ethi cha nanti indawo ikhona, akusondele ekuthathe mhlawumbe uyoyibheka indawo ukuthi kanjani, emva kalokho mase kwakhela indlu efanele ekutheni ukuthi ungakwazi ukumuva, kodwa ingabi kude nesibhedlela ngoba ekugcineni uqashe imoto kokuqala, nokuthi-ke
uma kukhona indlela yokuthi wena ungayiqashi imoto, okwesibili lokho kwenzeke futhi ngoba inkinga uphila ngegrant. Ngicela ukuthi ukubeke nalokho ebalazwe abantu bekuzwe, ngoba abantu ngoba belalele uthola ukuthi banazo indawo ezinye nje ezihlalele, kodwa uma engabuka le video ebona ukuthi le ndawo ayisebenziswe inangumntwana. Yebo, ngiyacela ukuthi uma kukhona onendawo engakwazi ukuthi ingisize, ngibekele kukhona ofisayo futhi nokungibekela indlu engingakwazi ukuhlala kuyona, nonesifiso sokusiza ukuthi uma ngabe ngiye esibhedlela ngibe nento engingakwazi ukuhamba ngayo ngiye esibhedlela. Ngiyacela ukuthi nabo bangisize ngisizakale kulezo zinto lezo ngoba izona eziyinkinga kakhulu kumina. Nkosazane, sibonga ithuba, sibonga nokuthi usukume nawe usibhalele la kwiNethezeka TV usho ukuthi inkinga yakho obhekene nayo iyiphi, ngoba abantu abaningi bayasizakala. Siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Yebo, nami ngibonga kakhulu ngesikhathi senu ukuthi nifike nisukumele phezulu. Sengibhalile ukuthi ngiyacela usizo, nifike nizongilekelela kulokhu engikucelayo. Mbuke lapha ekhaya, sibonga isikhathi senu nokuthi niyasukuma kakhulu uma sikhuluma ngey'nkinga ekanje. Siyabonga kakhulu, kukhona sike sakhuluma nabo phambilini nasukuma kakhulu. Sizobuyela kubona sikhulume nabo beyibongele bona uthando elibanike lona. Baningi bayabonga, bayanconcoza, baningi asebethi asondele manje ukuze bekwazi ukuthi bebonge ekutheni ukuthi nisukumile nenza umusa njengoba nizokwenza umusa nakulo mntwana. Akube njalo-ke nakulo mntwana nenze umusa. Igama lami ngingumzothule ngwakaShembe, isibongo Mafavuke njengedangabane, sambane esamba umgodi sangawulala, maqedwe lala bafowazana, ayiphinde ibonane nangesikhathi esizayo.